podcast, radio and stuff. Isikhondla somsakazo Ukhozi FM limemezelela ukuthi sekuzovulwa ukuvota noma unominator kweingoma ezona ezihambe phambili kunyaka ka2025. Sonke siyazi ukuthi mabe kuzayiwa engomeni ehlukanisa unyaka abantu abaningi basike bebheka ukuthi iyiphi ingoma ezohlukanisa unyaka okhosini FM. Elami igama nguNtobeko kakhulu lay podcast radio and stuff so ixoxa angihambi ngedwa. I'm with my very good friend here. How's it? Grandi baba wena uGrandi? No ngishapha kakhulu. Aha. Yeah. You know asiqale ngokuncoma. Ukhozi FM from the former leaders up until the current leaders. They've done very well. Ekuthenini bazakhe around le movement yokuhlukanisa unyaka. As you say sikhule sazi ukuthi nje I radio station ehlukanisa unyaka Ukhozi FM kuphela. As people who love radio, we would listen to other radio stations. Yes. We would listen to Metro, would listen to East Coast, would listen to P4. But if it is the 31st of December, it's sikhule kuyiculture ukuthi nje makumhla 31 December kulalela Ukhozi FM. So they've done well. No, that's true, and that is true. Abantu abaningi uma bekuhlukanisa unyaka balalela Ukhozi. Abanye ngisho abangakhuluma isiZulu. Yes. Kodwa balalela Ukhozi makumhla ka 31 December. That's how much Ukhozi. Nomuntu othola ukuthi Ukhozi alilaleli unyaka wonke. Kodwa ngomhla 31 December Ukhozi FM ilona abantu abaningi abalivulayo. So njengoba njena sekuvuliwe well ama nominations awakavulwa ngoba iSE number ayikhishwanga kodwa sibonile lapha yana umphathi weinhlelo eze ku 3 to 6 with uChat ezosho ukuthi sekuzovulwa ama nomination abantu ukuthi ba choose ingoma zabo. Kodwa ke ukhuluma indaba yokuthi ukunominate sonke sazi Ukhozi FM ukuthi ilona lihlukanisa unyaka. But if Owen, what is his surname? Owen Ndlovu. Yes. Has anything to do with it? Ngeke bekhona ingoma ehlukanisa unyaka ke. Ayikapheli ngalonto kanilonto iphela nini. It's been uhlala buye every year. Basikusondela. Isikweletu singapheli. Hayi ngeke. Basikusondela nje. Uthi hayi. Bekhona la unyaka wahlukaniswa khona the following year. I can't remember which month it was. Sebayise enkantolo bangaphosisi. Yes, and then yangaba khona ingoma ehlukanisa unyaka. That was crazy. Umuntu mhlawumbe sesikhohliwe leso story. Owen Ndlovu wenza iclaim yokuthi ingoma ehlukanisa unyaka yayi idea yakhe. Yes. Ngomunye unyaka kungenzeka ukuthi kwaku 2022, 2021 I don't remember as well. Wathola ukuthi ayizange idlale top 10 okhosini ngoba nake bayise enkantolo. Yes, kwakune court interdict. Sawuhlukanisa unyaka umhla ka4 noma umhla kabana ngazi kwaku February. It was the following year, yeah, but angisakhumbula kwakuyiphi inyanga. Madness. Yeah. But you wanna see ukuthi uLango kade memezela uLango Cele omphathi weinhlelo okhosini FM ememezela ukuthi kuzoba ne process ezolandelwa njengoba noma sithi kade echaza iprocess. Yes, bechaza iprocess hayi ngoba amemezelanga ngoba asinayo inamba. Yeah, but I think while usavula le video soyibukela, I love what uLango did. As a programs manager, bene management yonke yokhozi. About 2 or 3 weeks ago, kube ne list ebi circulate yeingoma ebekuthiwa zikwi top 10. Yes. Ezizovotelwa ehlukaniseni unyaka kuKhozi. And kwaba nomkhulu umsindo around that list. Esingayazi ukuthi biqhamukapi, obviously bine logo yokhozi. Ama logo manje abantu bayakwazi ukwathola. Ne logo ye PRS you can easily see it anywhere. Yeah. So ukuthi eze azocima lo umlilo ukuthi cha eyethi process besingakayiqala. I think it was a very good move. Agreed. So let's check it out ukuthi uLango umemezele kanjani ukuthi process izohamba kanjani.
Elithuba lamlaleli okukhulu indaba ka evusa amadlingozi ingoma ehlukanisa unyaka masikhuluma ngento ingoma ehlukanisa unyaka 2025 isibuyile ke bakwethu umkhankaso wakho lo wena njengomlaleli wethu hayi omunye umuntu kanti ngamasikhumbula ngengoma kanje engasihlukanisa unyaka ile ngoma ehlaba umxwele kusukela unyaka oqala kuze kube manje ubona cha ingasithatha ngempela iyo City Foka ku2026 uyayibona ke indaba kanti ke njengamanje ke yiso leso sikhathi leso khona ke la umphathi wenhlelo umsazweni Khoza FM umnomzana ke ulanga lethu indlela ngifuna ukuthi uzoliphinda indlela ka makaya hamba kahle liba bekahle manje kulega mfowethu ayisifikile leso sikhathi ngoba mfowethu ibuyile ingoma ehlukanisa unyaka njengoba kade ngihleli nawe nje kulesonto edlule mfowethu lana ke namhlanje sifuna ukuyicacisa nje sibeke kanjani izinto kulonyaka yabona kulonyaka nje ngoba ngingakangeni kakhulu ngifuna ukucacisa ukuthi ileli ithuba lamlaleli lo mlaleli nje le ayikho enye into sidila nomlaleli into yenu yakuyona yethu so awuyibambe uthi ithuba lethu leli njengabalaleli hayi omunye umuntu and mawulalela nendlela utshatha ayivule ngayo that for me is interesting because lento yengoma ehlukanisa unyaka ibisiqala ukuba nenhlese yepolitiki kakhulu one kunama complain kwaba nama complain ngokuthi hayi njalo sekuhlezi kumculo othile two kunaba abantu engiye ngithi mangilalela njengamanje noma ngifunda kuma social media platforms kunomuzwa wokuthi ngazi ukuthi kune movement of excluding abaculi abathini yes. So it's a very interesting line for me. It is nama genre ama genre kune competition ukuthi ayi njalo sekhlala ingoma sehlala iyonyaka sekhlala kuyingoma kaMaskandi you know siyazi amapiano ashisa as well so nabantu bamaskandi basuke bengayibekile phansi so I think okunye kuzobe kubukwa so asiqhubeke sifuna ukwenza show ukuthi kule campaign yalonyaka uyayizwa ukuthi iphelele right ihamba kahle so kusukela ngoJanuary kuze kube umfumfu nje njengoba uzophela nje kule viki esiyakulona fanele wenze show ukuthi leyo ngoma leyo sidlalile kusukela ngaleso sikhathi noma ingenile la ufini lokhozi uyabo nawe uma ukuthi khona ehlaba umxwele mhlawumbe umngani wakho ayifakile mhlawumbe ufuna ukwenza show akayifake manje ukuze sikwazi ukuthi mase siqala sithi sesiyavota senze njani iphakathi nayo uyayibona leyo ndaba le so yimi kanjalo nje ngicela bangalenzi iphutha mningi imininingwane sisazoyiveza futhi na online na kanjalo kodwa nje bengifuna ukuma lapho ukuthi ngenze show ukuthi le eyakho umlaleli ungalenzi iphutha futhi njengoba sekukhona uNdosika ayizohamba kamnandi hey ufikile uNdosi lalela ngoba yabona futhi awuyibamba we get the gist though we get the gist ngichaza ile part ethi ngoba sekukhona uNdosike and kuzocaca uma ngabe eqhubeka uze athi akekho uzokhala athi rojiwe ngoba siyazi ukuthi baningi abebeke bakhale ngengoma zokuhlukanisa unyaka ukuthi babone ngathi barojiwe noma ngabe bekumele kube ile ngoma instead of le ngoma so uthi uNdosike it's all fair and square so masichaza ngendlela ngiunderstand ngazo wena Japa uunderstand kanjani ngiunderstand ukuthi kuthiwa ingoma edlaliwe okhosini kusuka eqaleni konyaka kuze kube manje uthe ngomhla kabani kumfumfu by end of October yes so ungayinominate service kabla ukuthi uyinominate should basazokhipha inamba ozosenda kuyona ukuze ukwazi ukusho ukuthi wena ile ngoma ofisa ingone ku top 10 yes ngicabanga ukuthi ingoma eziningi ke ezizobe zivoteliwe noma ichuzwa abantu ukuthi inominate yilezo ngoma ezizokwenza i-top 10 injalo nje hayi no uyichaze kahle kakhulu so kahle hle usho manje sizongena kuma nomination stages that's going to be the first stage useyishile criteria kumele kube ingoma ephume kulonyaka ka2025 yes idlalo ukhozi then futhi ingoma playlisted kukhozi so that is a criteria setshenziswayo then ke manje zizo nominate then lezi ezithole the top 10 nominations izona ezizobe sezipublishwa ezingoma ezingena ke kwi list yezingoma esingazivotela
then ke manje sesizobe sesivota ke kule top 10 suthi njengamanje kusanana ngisanga nominator nanoma ubani but uma ngingambone elistini ngingaphatheki kabi ngoba ngenzeka ukuthi wa nominatewa yimina ngedwa yes you understand yes basically yes that is what I'm trying to say so ngenzeka ukuthi wa nominatewa yimina ngedwa ngoba naku mina ngimthanda lo mculi but ukuthi akekho kwi list akarojwanga but akazanga wathola ama nominations are enough yabo lento le ifana nje bakwakuyiwo okhethweni last year uthola ukuthi manje uyivotelile iphathi yakho kodwa akekho nomuntu oyirepresenta eParliament ngoba ayitholanga ama vote are enough ukuthi ingene eParliament. Yeah, I've got a question for you. Ingoma ehlukanisa unyaka in 2025 into ekusabela kabe sikhuluma ngayo le, is it still relevant? Ukhozi has managed to keep it relevant, I must be honest, because zisathola amavoti amaningi, sisabona abaculi bekhankasa for it, and sisabona abaculi the following year kukhula ukuba busy kwabo based on ukuthi bahlukanisa unyaka uyedwa umculi engimaziyo mina wahlukanisa unyaka kodwa still ngangambona banedumo cha uyawusihleke uyedwa mina engambona ngonyaka ozawa ngaba nalo still idumo DJ Balo kwaku DJ Hlobo no how in ufika ngibuza usiyangihleka uyedwa and I'm not saying akabanga nalo ngikhuluma mina ngeyami observation yabo ukuthi uyena yedwa ngimkhumbula ungazange abe I know kwadlalwa ngathi but if we talk about the guy kaMaskandi ocula noma who no, wow see ngiyambona njalo cula noma who SK. Yes, so SK, yes. If you talk about SK, yes. Thank you, Kudlwan. If you talk about SK, he's out there. He's known. If you talk about Mahu, she's out there. She's known. If you talk about Ukuzani, we understand. Sure. We can mention them. We understand. Yeah. Even if ungabuyele mumvu, yakhumbula ingoma yahlonisa unyaka yethu wayicukuja. Yes. The following year it was huge. Yes. So ingoma ehlukanisa unyaka at least for the first quarter of the year fanele sibone nje ukuthi iyaqhubeka nokuba busy. So but get back to your question now. So yes, it's relevant but ikhathi seyishintshile. Abantu abaningi abasahlali bahlale emagcekeni balalele iradio ngelanga lokuhlukaniswa konyaka sekuba ne movement eningi sure. Sekuba nama events kuyiwa eBishi kuyiwa in some stadium there are lots of events kuyiwe eDamini elithile so abantu abaningi abathanda ubumnandi kakhulukazi abasajwayele ukuthi bahlukanise unyaka be in a confined space. Sure. But Ukhozi has done well in maintaining this culture. And I've seen other radio stations doing very well ukuthi ingoma ezohlukanisa unyaka kubona basebenzisane ne-event mhlambe ezobe imhostile lo mculi and broadcast live from there and then lo mculi kube uyena ongena stage ngo12. Sure. So there are creative ways to do it. Yeah. Yeah. Yeah, no, I so mina if I'm honest, for a very long time I would feel like you know what indaba ngoba ihlolisa unyaka isidala leso. Sekudlulile. Kodwa kuthi makusondela ngabomhla ka 27, 28, ngomhla ka 31 you get interested as well ukuthi ngabe yipi ingoma ezodlukanisa unyaka so bengike ngibe nakho lokho ukuthi hayi into yakudala or maybe I'm just too old for that but that excitement again nokulangazelela ukubona ukuthi yipi izongoma ezodlukanisa unyaka iyaba khona ngomhla 31 even if bengingekho interested kwi lead up to umhla ka 31 so ngicabanga ukuthi isa relevant and uthena ukuthi abantu abaningi
abasekho abasahlala emakhaya ngenhlanhla ke futhi baningi kakhulu abantu abanye abaningi basuke behlele emakhaya Yes. ngoba we were talking off air sikhuluma ngayo le ndaba and you were asking me ukuthi mina sisoma omncane who's in matric now ingoma yayinaka ingoma ehlukanisa unyaka and I said to you yes ngoba unyaka sohlukanisa ezumndeni so mangabe sihleli kudlala ukhozi hlukanisa unyaka or whatever radio station ezohlukanisa ngayo unyaka hlukanisa ngaleyo radio station unyaka naye usuke part of that adinwe uma ngabe ukuthi isuhlukaniswa uFandami ingoma because yena unengoma abeyilindele ngoba isimayidlala ithu number 3 lengoma abeyilindele adinwe I remember ngo 2023 I can't remember ehlukaniswa ngemphunyaka but ngahlukanisa unyaka ngegagasi that year because there was annoying khona engomeni ngangekho happy ngoba mina ngicabanga ukuthi melihlukanisa unyaka yadlala 2 ngashintsha ngaya kwigagasi igagasi lahlukanisa ngayo Thukzin if I'm not mistaken I think oh yes okay yes mina ngangifisa ukuhlukanisa Thukzin but ikhozi lamdlala too early and then I was like you know what I remember I can't remember which year it was but I remember lo nyaka usholo yeah. So siyafisa ukwazi na kuwena lapha ekhaya ukuthi ngabe unyaka ingoma ehlukanisa inyaka usayilangazelela yini. Another question that I have for you Chapa that I'm quite interested in indaba yama genre sesiqeda. Ngabe kumele ama genre like let's be practical. Kuwe kufaka ingoma ye gospel ingoma eni ku top 10 ingoma eni kuthiwa izohlukanisa unyaka. I know ukuthi baningi abantu abathanda igospel. Kodwa do we really want to take I mean but what I'm trying to say is it's fun it's like we groove so we mood ye groove sifuna ungena ngegospel enyaka nomusho. Okay I think it's umculi mesebenzile walakha iculo lakhe labalukhulu yes akufanele sidla amandla akhe akufanele simvalele ngaphandle once iculo laba kwi high rotation liyak deserve ukuthi nalo lihambe liyo compete nezinye ingoma kuhleke manje ngoba sekuyavotwa kube abalaleli abazishoyo ukuthi thina singathanda yini ukuhlukanisa ngosifiso ncwane kulungile baba I'm just using that song ingiyazi ukuthi indala ngoba yakuyaba kwi high rotation kakhulu kuyingoma ze gospel so it should be about the will of the people and the fact ukuthi manje kujwayele ukuhlukanisa speaking like a politician should be about the will of the people okay yeah the fact that now sekuhlukanisa kakhulu uMaskandi it's because uMaskandi siyubone ukhula over the past couple of years in terms of ukuthandwa ngibe kuma public space environment and I hear imoto zidlala uMaskandi yabo itaxi lapha idlala uMaskandi imoto encane we understand awihlabe kabili awihlabe kathathu umfana yabo so it shows ukuthi uMaskandi usukuliphi izinga so uma sesizoba ne genre esizoyi exclude kodwa I society ithanda I don't think that is fair. Okay. Yeah. No, the reason I'm asking is precisely because of Maskandi ngoba sike sathola abaningi bekhala ukuthi sekuhlale njalo sekuhlale ku Maskandi njengamanje. Yeah, the only thing mina that I think ukhozi should do I know ukuthi abantu they will always find a way to beat the system. I know futhi ukuthi it's business. But lento yokuthi umuntu angavota as many times as possible mean I think kufanele ngabe leyo sibeka aside. Forget it. It's not going to happen. It's not going to happen. I know. I did say. I know it's business. It's happening even kuma awards ahlukahlukene because it's business. Secondly, ama SIM card are easily available in market edropini. So people will always find a way to beat the system. But ukuthola kwami amavoti awu 500,000 it doesn't mean ukuthi ngisupport abantu abawu 500,000 it could be just 80,000 people abebenemali and it was duplicated but there's nothing that we can do about it yabo so that is why I have seen kwamanye ama platforms like votwa khona kube ne app
and then you vote via the app instead of sending an SMS, because I think lapho they have a way to be able to control how you do it. But at the ngale ndlela eyenzeka ngayo, it does make money for the SABC, but mase sikhuluma iqiniso, I know inama questions amaningi. But from a business point of view, like you said, there's no way that they will limit abantu to bavote ngoba the more votes they get, the more money the SABC makes, and the more money the SABC makes, you know, they are able to maintain the public broadcaster. So that they won't change. But I can't remember. Okay, I wanted to say something. I don't remember what I wanted to say. Oh, it was, what about R&B? So if kuthi kunengoma a slow jam ethandwa kakhulu, usho ukuthi ngomunye kanyaka singayibona nje singena nge slow jam. Mayithanda uyathanda. Okay. Sake sahlukanisa ngo Macarena. You understand? Yeah. We come way back. Sihlukanise ngo Brenda Fassie ovula indlela. You understand? Yes. We have sihlukanise ngengoma eziningi ezahlukahlukene. And I remember there was a year where mina ingoma for me was udlala amapantsula with TKZ. But that song yanga uhlukanisa unyaka. You understand? Sure. So we come way back ngalento. It's all about ukuthi yabo yipi ingoma eshisayo ngaleyo season. So mayishisa, let's give it to that song. I don't have an issue. Yipi ingoma eshisayo kule season. Ngicabanga ukuthi umbuzo lo njengamanje ukuthi kule season esikuyona yipi ingoma eshisayo. Sesingayiqulekisa ke nje sizama ukuphikisana kuvotwe kodwa sonke siyazi ukuthi iyodwa ingoma eshisayo njengamanje. Yodwa zwi. Yipi? Yipi? It's obvious. No, don't say it's obvious. You are saying siyayazi, mina ngiyazi. Angiyazi. Uyancenga onyoko ke. Hayi kulungile asambe uzosashaya kuthwana. Thank you so much. Please go on to the comment section ushare owakho umbono. Ngabe yipi ingoma obonisa izohlukanisa unyaka kulonyaka esikuona siya from 2025 ku 2026. Ikhona ingoma nje wena uyibonayo ehamba phambili eshisa ikhotha njengamanje? Asitshele kuma comment section. Bye bye.